أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela labo bantu labo abangakholwa noma ngabe uyabaxwayisa noma ngabe awubaxwayisi abasoze bakholwa. Isizathu saloko ukuthini? Khatamallahu ala qulubihim, izinhliziyo zabo zivaliwe, izinhliziyo zabo zikhiyiwe. Umdali uzikhiyile izinhliziyo zabo ngoba benzeni? Bakhethe bona ukuhamba izindlela zobumnyama. Wa ala sam'ihim, bayizithulu nezindlebe zabo zivaliwe. Wa ala absarihim, ngisho namehlo abo bayimpumputhe, baphumputha bebhekile. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Labo bantu labo abangezwa, abangakholwa, abangakwazi ukukhuluma, abaphumputha bebhekile, bayizithulu kodwa bayezwa, bayakhuluma kodwa kufana nokuthi bathule. Uthi Allah fahum la yarji'un, angeke labo bantu labo baze babuyele eqinisweni ngoba sebezitshelile, bazikhethela bona ukuthi thina neqiniso amanzi no-oil. Alelani-ke bafowethu, anizenzi nonke nina esithi masikhuluma nani ukholo lungafiki kini, izinhliziyo zenu zingavuleki. Namhlanje umdali uyanitshela ukuthi noma singaze sinitshele noma singaze sithule singanitsheli, inhliziyo zenu zingamatshe, amakhanda enu aqinile angamatshe. Thumma qasat qulubuhum fahiya kal hijara, inhliziyo zabo amadwala, madwala inhliziyo zabo. Kusho umdali, akusho mina. So mfowethu nawe dadewethu, wena ongafuni ukuvula umqondo, ongafuni ukuvula amehlo, ongafuni ukuvula ingqondo ubone iqiniso, njengoba isho incwadi kaJohane 8 verse 32 ukuthi niyakulazi iqiniso bese niyalikhulula. Wena ongafuni ukulazi iqiniso noma usulazi, kunzima ukuthi uphume kule ndlela yobumnyama oyihambayo. Lalela-ke bafowethu, njengoba eshilo umfoka Makhanya ukuthi amaKristu, amaNazaretha, amaRoma, amaWatchtower, nonke nizinkomo zasibaya sinye, nonke ningamadlela ndawonye. Lalelani-ke, ake nihlangane nibe yigroup, nibe yimbumba, nibe yinto eyodwa, nibhekane neIslam. Ngoba zonke izenzo zenu zinisa endaweni eyodwa, zinisa esihogweni. Ake nihlangane-ke manje nonke, amaKristu, amaNazaretha, amapostoli, amazayoni, amaweseli, amatirano laba bakaHadebe, amalukuzana, ama-revelation kaHadebe, amatirano laba bakaMkwena, abakamakamu, abakaZondo, angikhathali, abaka-Pastor Chris mangabe usekhona naye ngoba wadlala ngani naye waqeda wahamba, abaka-Amutoso, hlanganani nonke, ama-Methodist, amaweseli, yini, hlanganani nonke, nibe yimbumba, nibe yinto eyodwa, nibhekane ne-Islam, ngoba i-Islam iyona yodwa inkolo eyenza ukuthi abantu bahlale bebahle. Njengoba ningibona ngimuhle kanje, niyangibona ukuthi ngimuhle kanjani, ngimhlophe qwa ukusuka ekhanda ukuyonyaweni. Ngani? Ngoba umdali uthini? Atuhuru nisful iman, cleanliness is half of faith, ukuhlanzeka kuyisigamu sokholo. I-Islam iyona yodwa inkolo efundisa abantu ngokuhlanzeka kweqiniso.
nginiprovele lokho ngamahlandla amaningi. Ngithi-ke mina uma nifuna ukungi-challenge mina, hlanganani nonke ngoba senibonisile ukuthi ngama-1-1 ngama-individuals niyangesaba. Anesabi mina kodwa nesaba amaqiniso la esinivezela wona. Nesaba ukuthi abantu bazobona ukuthi ngempela nina baholi bazo zonke ley'nkonzo noma lamabandla la esengiwabalile niholela abantu ebumnyameni nazi. Nani nina abaniholayo abaniholela ebumnyameni beningazi, manje seniyazi. Vulana amehlo-ke nibone ukuthi nenzani ngalokho. Ngiyaphinda futhi uthi uMdali walahum adhabun adhim. Lawo bantu labo abangafuni ukulalela, abangafuni ukuphenduka, bathathe ukholo lweqiniso, bakhonze uMdali wabo ngendlela uMdali wabo afuna ukukhonzwa ngayo, benze intando yakhe ngendlela uMdali efuna intando yakhe yenziwe ngakhona. Labo bantu labo balindwe isijeziso esibuhlungu. Angiphinde, labo bantu labo balindwe isijeziso esibuhlungu. Kodwa bafowethu, anifuni ukuba bahle njengathi. Anibheke nje ukuthi sibahle kanjani. Anifuni ukuba bahle njengathi. Indlela zakho zikhanye njengoba simhlophe nje sinje. Uyabona nawe indlela zethu ziyakhanya. Thatha lento mfowethu, thatha lento dadewethu, thatha lento mama wami, thatha lento baba wami, thatha lento mntanami, thatha lento mkhulu wami, thatha lento salakazi sami. Ayinabungozi. Othi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah sokugcina. Bese uyaphumelela kulomhlaba, uphumelele ethuneni, uphumelele nangelanga lokwahlulelwa. Akukhishwa mali bafowethu, akubhadalwa ngisisent. Lento uzalwe nayo ufika emhlabeni. Manje uyilwiselane. Kungani wena mawusubhekene nobunzima ukhohlwe idlozi lakho, ukhohlwe uJesu wakho, ukhohlwe ushembe wakho, ukhohlwe uLhanyane, ukhohlwe umlise, ukhohlwe uGadebe, ukhohlwe uMbhoro? Kungani bese uthi Nkosi Mdali weinto zonke ngicela ukuthi ungisize manje? Yingoba sekukhuluma obuwena nangendlela wena odalwe ngayo. Manje uyilwiselani lento lena uma ngabe ifuna ukuqhakaza iphumele ngaphandle buku abantu? Kungani wena uyilwisa? Bafowethu, nani nina enikhonza amadlozi, nani nisadukile, kodwa ningcono kunamaKristu, namaNazaretha, nama-Watchtower, namaRoma, ngoba nina nidukele ekhaya. Anidukelanga kude nina. Nina nidukele ekhaya, anibona ababulali, anibona abakhunkuli, anibona abathwali. Nidukele nje nina ekhaya ngokuthi nithi nikhonza amadimoni, nithi nina niyikhohlisa nithi nikhonza abantu abangasekho. Sengathi kuMdali-ke nani-ke bafowethu anganivula amehlo, anivule ingqondo, nilibone nani iqiniso ukuthi la madlozi nani la eniwakhonzayo imimoya kaSathane, imimoya yamadimoni, imimoya yayikhova. Umsebenzi wawo amadimoni ukuthi umuntu angaphili impilo enormal, ukuthi umuntu aphile impilo, aphile kabuhlungu, angabi nako ukuphumula empilweni yakhe. Njengoba nabo laba amaKristu, amaNazaretha, amaRoma, ama-Watchtower, nabo uSathane udlala ngabo, yingakho bengenako ukuthula empilweni zabo. Behlale ngaso sonke isikhathi usethwele, usedlwengulile, usentshontshile, usebulele, usecuya umuntu, useboshiwe. uSathane yiyo lento leyo ayifunayo. Uma ngabe kwenzeka kanjalo bayajabula abamhlophe, bayagweva nomcebo wethu, bayagweva nomhlaba wethu, bayagweva nezimbiwa phansi ezitholakala ezwenikazi elihle lase-Afrika. Sengathi uMdali angazivula ingqondo, asivula amehlo, asipha amandla ukubona iqiniso njengoba linjalo, siphume ebumnyameni size sizohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.